Yebo, sanibona, njani? Siyaphila njengoba siphila phakathi kwalesimo salekhaya laseMasomini. Mina ngikhona phakathi kwesimo sekhaya nomndeni waseMasomini, siphakathi komndeni waseMasomini. Ngisuka le phasi eXobho elimantente kwaMajola, udade lo uNomvulazana Zehlobo, okuyena esingaye phakathi kwalesimo salegceke laseMasomini. Singaye nje ngobuhle bento obukhona phakathi kwesimo sekhaya njengoba sikhona nje sibambisene ngesimo somkhehlo, umkhehlo womntwana okhona phakathi kwalesimo saleli khaya. Leli khaya ke sicela ukuphamisa kakhulu ukubonga okuhle ngumntwana inkosazana esenzele okuhle okunenjabulo nothando phakathi kwesimo sekhaya, nokukhombisa abazali phakathi kwalesimo saleligceke phakathi kwesimo saseMasomini. Sicela ukuthi ke njengoba ke yena ezalwa ke uMamsomu phakathi kwalesimo saleli khaya, uma bese ke kube nobaba uMthwentwe, uZwelibanzi, uThemba lamakhosazana, uSembula Mphethe, Vulimesisi, uDiphozi Phayindane. Ngithi ke indaba ezitha namhlanje siphathwa lesimo, sicela ukuthi inkosazana izinto zayo zikhule zibheke phezulu ngokuhle okumhlophe, sibambisene nabafowethu baseMasomini phakathi kwalesimo saleli khaya. Engicela kakhulu nje ukuthi ke njengoba ke kulolu suku esivulelwele kulona, sicela ukuthi izinto zomntwana ekuqaleni kwazo zizoqala ngobuhle, sibambisene, siphinde futhi ke sibe naso phakathi kwesimo kesemini yonke kuze kuyophetha-ke ekugcineni. Ekuphetheni-ke ekugcineni ngizophamisa kakhulu nje nokubonga lapho umntwana esikhombise khona ukuthi unothando lwakhona, esicelayo ke futhi nabakhona lapho esithandele khona. Sicela ukubambisana okuhle okumhlophe okunokukhanya kunenqubekela phambili, bese sicele nenhlonipho nokubambisana phakathi kwesimo samagceke emcimbini esihlangene ngawo phakathi kwalesimo salikhaya laseMasomini. Siyacela ke nakuyona intombi endala njengoba siyalala ubuthongo boxolo ukuthi kayeke ibuke naku kuhle, nazi imbali ziyaqhakaza phakathi kwesimo segceke, bese ngiphakamise kona konke nje emntwaneni ukuthi ke ngicela okuhle okumhlophe okunokukhanya okufana nehlabathi zolwandle, bese ngikhale kakhulu lapha ngobuhle, ngebe ngikhala ngenyembezi, ngikhala ngokujabula nothando, ngibuka nje nobucwebo phakathi kwesimo segceke nokwakheka kwesakhiwo, ngibona kukuhle, ngijabulisa abantwana bakwethu bonke ukuthi naye abe isibonelo nakibo futhi ngako konke okwenzakalayo. Bese-ke ngiphakamise-ke mina ngubhuti wakhe, ngithi-ke mina ubhuku ubhaka mbhelenja kanye ukuthi ubambe nami kanti ubambe nesinqe sikanyoko esitengamatsheni usapho lopho ufuna ukhanda lempukane lexegaxega ngiphuphe ngizukazuka yimambi izona namuhla isigqi nomqamelo uphalaza benophefeni ifeni zigitshela uba nemakhaya ayisakhambi yabhadazela ayiboneli ni kwezinye ayinamabele inyoka yini aha demerize man. Hey wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami. Hey wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami, ayekho munye wena enhlizweni yami dalo, sithandwa sami mayidululu, sweet lami, themba lami, ayekho munye wena enhlizweni. Sanibonani, igama lami nguNomvula ngokaMsomi. La ekhaya kusemolweni eMgababa. Namhlanje usuku lokuthi kuze abakwaMazibuko, umkhwenyana la ekhaya uMasoka Mazibuko uletha izibizo basuka eClermont. Sibonga kakhulu nje, engathi konke kungahamba kahle kuphumelele. Ngicela nani nibaphathe kahle abantu basemzini wami. Ngiyabonga. Abantu abakholwa ukuthi siyazenzela, abantu abakholwa ukuthi siyazenzela, intandane. Abantu abakholwa ukuthi siyazenzela. Aligqibi ihlazo. Babethi wena ngalangami. Wangenza umuntu ebantwini. Wesoka lami sengiyabonga. Wangenza umuntu ebantwini. Wesoka lami sengiyabonga. Wangenza umuntu ebantwini. Wenzima wami sengiyabonga. Wangenza umuntu ebantwini. Wephuthini wami sengiyabonga. Wangenza umuntu ebantwini. Babethi awungithandi. Babethi wena udlala ngami. Sibalini. Wangenza umuntu ebantwini. Ngalweli iphinifa nje sicela ukuthi simbathise lona ezonyathela emagcekeni akoMsomi. Abantu bafuna ukuthola. Mina ngiyabamukela ngale futhi. Hlangana ingoma. Yasinda sihlobo. Yebo. Manje kufanele ukuthi 100. 100 100 100 imali e-affordekayo. Sibala kube njalo, sibala ilanga kade lishisa abantu. Yabo le mali kagwayi, yabo le mali kagwayi, sicela kuye. Dedela abantu, sibala. Abantu bakho bayasindwa, sibala, wenze njalo, sibala. Awubethula imithwalo, sibala, uyeke indaba ey'toli. 11:30, sibali. Sibamba. Hayi, siyabuya, siyabuya. Hayi, beka phansi. Usehlawulile. Ayicosha phansi. Usafuna ushintshe, isibala, awukuthi Ngiyasalamela ngayo. Khombisana indawo la bama bakho. Uzoyibamba lasemzini. Hayi, saliphathe, saliphathe. Siyohlala bayakho lapha. Phatha ukhamba. Bawuzophatha ukhamba. Akuphatha isiZulu. Hayi, yani ukhamba, eh baba, eh. Okay, second. Lesi Zulu. Owesibizo mamsamisa sabela. Esiyenza manje sesiqala umcimbi size ngawo. Okokuqala nje sofisa ukubingelela umndeni wala kaNomndayi kaMsomi. Siyanibingelela mndeni wakaMsomi. Siwumndeni nje yabona omazibuko bonke laba. Mangasathi khona oyesinye isibongo la singamceleze ngala ngakunina sonke la sonzima ngala ophuthini. Uyanibingelela lo mndeni. Umsebenzi wethu ke sesowuqala manje ilo womcimbi wokuzokwethula izibizo ebeyibizwe umndeni wakaMsomi. So sizobe sesiqala nje ngohlelo lwakhona, so masiqeda lapho sobe sesilandelisa ngolunye uhlelo, khona uhlelo lwezilwane olukhona esobe sesigcina ngalo thina ngala kwamazibuko, and then okonke kokunye sobe sesikushiya kunina ke bakaMsomi, senibone ukuthi niqhubeka kanjani. Sobe sesisemseni wenu, siyasindlulile ngengoma, asifuni ukuniqambela amanga. So isikhathi so into esoyenza ke manje ukudedela udadewethu okuyena ozobe biza i-list. So sicabanga ukuthi le ndawo le i-right impela ukuthi singenzela kuwona umsebenzi. So siyabonga ukuthi umakoti sinikeze yena muhle muhle muhle, siyabonga. Thina-ke njengabakhongi samtshela uma ukuthini ukuthi hhayi uma ukuthi usithume endaweni esingaboni kahle sojika. Sathi uma sesiqala sithi siyabheka, eyi kwasho ukuthi siyabona, sabona, sathi hawu uyena impela. So hayi uyena impela, so si-right. So sifisa ukuthi-ke sibambisaneni kanje kungakhona la sinyathelana khona. Uma ngikunyathelile ngisheshe ngixolise nawe udlulise. So siwumndeni manje, uMazibuko kanjalo noMsomi, sisiwumndeni owodwa. Sifisa ukuthi umcimbi wethu uhambe kahle ngendlela okuyiyona. So sizocela nje ukudedela odadewethu basebenze ilist yabo, senze ngalolu hlelo okujwayele ukwenzeka ngalo. So bayazi-ke bona. Ubuhle bendoda zinkomo zayo, sungalibali ntombazane. Ubuhle bendoda zinkomo zayo, sungalibali ntombazane. Uziphathe kakuhle emzini wakho ntombazane. Uziphathe kakuhle emzini wakho ntombazane. Wengwana bathu, mina sengiyazifela ngawe, sengifuna ukudlala nawe sakhe umuzi. Ngizozala, ngizosithoba, sengifuna isibongo sakho, isibongo sakho. Wengwana bathu, mina sengiyazifela ngawe, sengifuna ukudlala nawe sakhe umuzi. Ngizozala, ngizosithoba, sengifuna isibongo sakho, isibongo sakho. Ubaba wabasomahlayiso phethe nami ngumakinika kodwa imali elobolo nginayo. Ngizokushada, ngizokuthanda, bengifisa ukuhlala nawe nawe. Engithi bona baningi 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 kodwa abafani nawe. Dale ngiyafisa, ngiyawisha, ngiyakubiza, ngiyadinga, fisa ukuhlala nawe. Oh, fisa ukuhlala nawe nawe. Uziphathe. Lo okhulumayo igama lakhe wakaMsomi, okhulumela abantu bakaMsomi. Ngizothanda ukubonga kakhulu kubantu bakaMazibuko ngenisenzele khona ukusipha umkhwenyana o-right, kodwa isikhathi esikhulu kuye kuthiwe siyabonga ukusipha umakoti o-right, ngokwethemba futhi elikhulu ukuthi sinikeze umakoti owuyena enimfunayo, njengoba nani nisinikeze nomkhwenyana owuyena esimfunayo. Besithanda ukuthi sibe nomkhwenyana walakhaya ozoba umfowethu, aphinde futhi abe usibari wethu, aphinde abe ubhuti okanye ubhuti omncane, ubhuti omdala, kodwa as long ezoba yingxenye yomndeni. Asimntshontshe, uyena ozilethile, asiwona amasela thina. Siyabonga ukuthi size sifike la ekuthenini sibone ukuthi umndeni wakwaMsomi nowakaMazibuko khona into eyenzakalayo. Akekho ongaboni ngoba sonke silana nje, ingoba siyabona ukuthi hayi, kuyakhiwa la. Angithi kunjalo, bazalwane? Sifisa ukuthi ke lento le ingagcini manje, kodwa ayi, uMazibuko ngathi uyashesha, into zakhe ziyashesha. Nami kuba ngifana naye, ngabe nami sengiqedile. Kodwa ke sibonga ukuthi umndeni kaMsomi awuhloniphe, awuphe lesi sithunzi esikhona njengamanje. Sifisa ukuthi ke makoti nomkhwenyana niqhubekele phambili nize nifike esikhathini sokuthi ke niyabopha. Ya, siyabonga kakhulu bafethu. Thina sumndeni wakayiqubu, uma sokumzala wami ukubambisana nje kuhle bafethu, and ikhona okwenza ukuthi size sifike la sifike khona. Mina kwelami i-side nje, njengomfana kayiqubu, umfowakho uNtsela, ngithi nje ngibafisela ukuthi ke into yabo ihambe izifike esiphethweni. Ehe, masoka, bafo, ngikufisela ukuthi into oyenzile noma Msomi izifike la kufanele ukuthi ifike khona. Mawuthi asiphathe induku, usitshele. Mawuthi asiphathe, sinazo ezethu, sihlale eThekwini, asinindaba nalokho, kodwa isintu siyasazi mfethu, siyofika nangalelo langa. Sengisho ukuthi ke fisa ukuthi nje mfethu into esuyiqalile uyiphethe ngendlela e-right nangey'fiso zakho. Ngalawo mazwi ukuthi ngiyabonga. Ngiyanibingelela. Ngiyanibingelela etendeni, bese kuthi ngokukhethekile ngibongele, ngibingelele ubhuti wami uMasoka kanye nomakoti wakithi. Ngicela ke nililizele, makhosikazi. Khala ntombazane. Khala. Khala ntombazane. Ah. Khala. SingoMazibuko, singomuna, singophuthini, singomgabho wamafunga wena ingazibuko. Owena ngesihlangano somfula. Hey. Injabulo ngayo iyamangalisa. Iyamangalisa. Mangibuka umakoti wakithi, ake ngimbheke. Yey! Hayi, ngikupha imbali. Siyayazi le mbali. Inyathele enyaweni endaweni yaseMatiwane. Ihambe eMnambithi. Kwesika Joseph Shabalala, uMsheni Shabalala. Ah, siyabonga bafo. Siyabonga mfowethu. Siyabonga bhuti. Wasilethela imbali. Umakoti othe uma efika ekhaya wafike wacothoza. Engahambi yedwa, nabo amakoti abanye abalandelayo. Nabaya. Ake niphakamise izandla, makoti abafowethu. Hayi, sinomakoti thina. Sinomakoti. Abathi uma befika emzini bafike bagaqe phansi. Njengoba ubabona nje, bafike bayibeke phansi. Benza okufanele emzini. Hayi, siyabonga, siyabonga kwabakaMsomi. Imbali enisilethele yona ikhala kithi lizokwanda. Umuzi wamamuni uzokhula, uzokwanda. Yayi, lo makoti uthe uma efika wanyathela ey'nyathelweni zomakoti abaficile. Bakhona abaphelele, abaphelele. Siyabonga kakhulu, siyabonga. Ngifisa sengathi nje njengoba esefikile ekhaya asandisele umuzi. Bhuti, Ntombi kaMsomi, hhayi, ufike wayibeka induku eMatiwane. Ufike wadabula eMatiwane, wangena, sasho sathi angena intombi yakaMsomi. Wafika kwabanye omakoti, wafike wahamba ey'thendeni zabo, wanyathela, wenza okufanelekile. Hhayi, le ntombazane le, hhayi, siyabonga, siyabonga kakhulu mfowakini. Siyabonga, liyanda ikhala komuna. Liyandikhala konsima. Ufike kowela imfula nemfudlana. Uyazi udadewethu laphana ulungile. Uyayazi imfula angakithi. Wofike wangena wowela. Akazange asho wathi ngibuye eThekwini, wathi ngizogana, wathi ngizovusa umuzi, ngingakhuluma kushona ilanga. Bengingazi ngifaka ohlelweni la. Uhlelo elokubonga nje nokuthi umuntu asho ukuthi uhambo ebesilihamba siza la kaMsomi sisuka kwaMazibuko bewuhambo olunjani. Asikwazi ukuqamba amanga sithi mhlambe uhambo luke lwaba nezingqinamba, cha ngabe siqamba amanga. Uhambo nje lwethu lonke besilihamba sisuka kwaMazibuko siza kwaMsomi lwaqala nje kahle, alikaze lube nayo inkinga. Sibonga nje ukuthi kuze kufike lolu suku lwanamhlanje basiphatha kahle ngo day 1. Khona nje lesike saya khona futhi ngo December. Safika ukuthi basiphatha kahle njengoba futhi siphinde safika la basiphathe kahle kakhulu. Sijabulela nje ukuthi ke usuku lwanamhlanje selize lafika laba impumelelo. Siyathemba ukuthi moving forward kuningi okuzokwenzakala kulomndeni yomibili ihlangene. So sicabanga ukuthi ke njengoba nikhona asifisi nibambezele kakhulu, kuyashisa kakhulu nanifanele ke nilule kade nihleli. So angizokwazi ukulula kakhulu nje, ngibonga ukuthi ke uhambo lonke lube luhle. Siyabonga kakhulu kwabakamazibuko koziqubu behlangene bewumndeni. Sibonga kakhulu baba umsebenzi eniwenzile owenziwe kudadewethu uLokhunja uMamsomi muhle kakhulu. Sicabanga ukuthi ke indlela into enayiqala ngayo so iyona le eqhubeka kuyona njengamanje. So baye bathi ke abafana balobola, sazi ukuthi basuke basho baphi abafana. Mama usumbuza umuntu umdonsa ngengalo ukuthi inja lelotsholwayo, ngeke asakunikeza impendulo. So phela kuyabheka ukuthi ubani olotsholwayo, ngeke kumane kulotsholwe noma ubani angithi. So kufanele kubona lo muntu ucapable yini, unayo icapacity yokuthi angalotsholwa, niyabona. So sicabanga ukuthi lokho kwenziwe uMazibuko ekwenza kuMamsomi, sicabanga ukuthi ukwenze ngoba kufanelekile. Akekho umuntu ombambe ngengalo ukuthi akakwenze, but we are hoping ukuthi moving forward bazowazi ukuthi bawakhe umuzi kaMazibuko ube yilo muzi lo abafuna ukuthi ube yiwona bebambisene. Nalo mcimbi nje njengoba siwubona umuhle kangaka ukukhombisa kona ukuthi babambisene. Thina besingalindele into eke kangaka, besilindele ukuthi silethe nje lokhu ekade nikuphethe, kodwa siyabona manje ayi umcimbi muhle kakhulu. Sithi nje keep it up banikazi bomcimbi, muhle kakhulu umcimbi wenu. Nibambisane impilo iqhubeke phambili, ningakubheki okunye kusemaceleni, nibhekane nje nina nobabili uma ngabe sekufika nalolu suku lomgcagco. Siyabonga kakhulu program director. Owaziwayo ungophilileyo kuhle konke. Anginawo amazwi amaningi, ngicela nje ukudlulisa amazwi enjabulo kakhulu nawokubonga. Siyabonga kwabasemzini, abakaziqubu, abakamazibuko, awomakhelwane, abangani, ama-colleagues, omakhelwane. Siyabonga kakhulu bantu ukusingatha. Siyacela noma nangelinye ilanga sesiphinde sinicela sinimeme, niphinde futhi nibe kanye nathi. Socela nisibekezelele futhi nje ningaqale nihambe, khona okunye esanihlelele kona. Nithi usilinda nje kancane siqede sikwenzayo. Ngiyabonga kakhulu. Ngithi ewe wazi iyaphetha futhi lento mfowethu yazi. Bengifuna vala gazi kodwa kuthiwa sivula iBhayibheli. Obafowethu lalelani sikhuluma insizwa ke manje. Ake nilalele nje la. Mina thula ntombazane etafuleni, otherwise ngiyakuxosha. Kusho mina uBlessed Bhixa Bhixa nabhixa njengodaka umatindane ukuba sephuthe ethethe zonke umuntu ezimthethelwazo kwelo. Ngizalwa imbili emnqini. Eh. Ngilinde nje ungangijahi. Imbili emnqini izalwa umfazi babela amadonqe ethingane ngaphesheya komfula. Ngizalwa ngumphako. Umphako umkhulu wazalwa uma. Ngizalwa intokazi yakwaNtanzi uThelisile bathi ngesilungu Teresa. Ngizalwa intokazi yakwaQubu igama layo uNtombenhle abamaziyo bathi uNokuthula. Ngizalwa intokazi igama layo abalazi bathi ufikile nangu lapha neyibuke ngaleyibuke enkulu. Ngizalwa intokazi enye bathi untomntombi uphi? Uphi? Uluku igama lakhe esimbiza ngalo ngizonixoxela ngelila. Kodwa untombi yena igama lakhe. Bafowethu ngicela ukubonga. Into engiyibongayo kunina iyodwa kuphela. Ngibonga ubuntu, ngibonga ukubambisana, ngibonga ukuthi niseseke. Le ndlela akuyona indlela elula, kodwa indlela enzima ngendlela esimangaliso edinga ubekezelo. Kodwa ngesupport yemndeni, ngesupport yabangani, sesila sikhona mamsuku. Ngibonga kakhulu kubazali bami, ngibonga kakhulu kubangani bami, ngibonga kakhulu kuma comrades kazi lami sibari bakithi sibari ngisho wena wethu sibari ngisho usibari ngiyanqoqa kazi sikubizile la sakakuthola kodwa usudla manje usinkwa ngazi usithathephi. uNkulunkulu bafethu anibusise, uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anandisele. Ngiyafisa ukuthi noma kuthiwa mhlambe ke sekuphelile okwamanje, kodwa nize nisikhulekise ukuthi siphinde sikwazi ukwela iJordani. Yinde le ndlela and idinga abantu ababekethelayo. Bodadewethu nonke ningesekile, boma nonke ningesekile, bafowethu nonke ningesekile. uNkulunkulu anigcine, nginifisele okuhle nje konke. Kube kuthiwa kuyenzeka ngabe ngingena la etafuleni ngamunye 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 ngibuphe 5 rand 5 rand 5 rand phela ukuthi ke amabhenki sengivaliwe ukuthi ngitholele uhlweza, otherwise ngiyabonga. Akusiwona ubuhle lobu bema ngavele ngachazeka. Akusiwona ubuhle lobu bema ngavele ngachameka. Akusibona ubuhle lobu we mama ngavele ngachazeka. Ashela nsizwa umZulu yabika amagama amnandi ngavele ngathatheka. Ngashela nsizwa umZulu yabika amagama amnandi ngavele ngathatheka.